sanibonani bazalwane. Ngibingelela ubaba nomama, omama bonke, obaba bonke, ibandla lonke, nezikhulu zami, kuthiwa zibenisi. Nonke ngibingelela egameni likaJesu, angithi amen. Uzwanga lo amen. Are you happy to be here? Yes. Are you sure? Yes. Angisebahle. Ngibahle namhlanje nidlile kade nisuke emakhaya. Nidlile? Kusema udlanga. Indaba ugogo akunikanga ukudla. Uyasaba uceba ugogo. Kushuthi ugogo kwabuye bangabapha abantwana. Kubalulekile ukuthi maniza esontweni nikwazi ukuthi nidle ngoba uma ningadli nizovele nikhathale. Yes. Kodwa ngiyanibona nikahle. Kuphume wonke umuntu mdwele. Aniyishayele nizanga. Kulesi sikhathi samanje ngisazongena esifundweni. Kade ngixoxa noBhiliyoni ukuthi lo besixoxa noMamBhiliyoni ukuthi kuye kuba naleyo nselelo-ke yazi i-culture yase-UVI. So-ke ngisenkingeni ke namhlanje ngoba ngimi phambi kubafundi bami bazawabona wonke amaphutha ngibanjiwe. Ngambona nje uphethe ukhulu ipeni lapha enkulu. Ya kodwa-ke kuzobona kanti lento esiyifundisayo thina siyayenza yini na noma asiyenzi uba suke sikhomba indlela sobuye sijike. Siyambonga kuNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi kule nyanga yonke noma kulo nyanga from 2025 bekade nifundile noma nicaciseleke kabanzi ngomsebenzi wokuhanjiswa kwevangeli nokubaluleka kokukhetha inkosi uJesu. Nifundile ngithi? Nifundile? Phela benilalele la. Okusho ukuthi mangabe ningavuma okusho ukuthi benizirobha phela la beniperform. Nifundile nyani? Kukhona leli verse ke engithanda ngizuprepare verse ngoba ngizwile ukuthi kuno Acts chapter 1 verse 8. Ake niphinde nusho. Kade nusho kamnandi nize nawo localizer noma nawo contextualizer to South Africa. Ake ningisho lelo verse. Acts chapter 1 verse 8. Acts chapter 1 verse 8. Okay, uthisha uyanizwela uthisha. Okay-ke liculeni-ke. Ngiyayithanda leyo idea, liculeni. Ngicela nje oyedwa ozolisho angalicula lisho nje lelivesi. Nangu umsizwa nomncane phakama usho funa bezwe bonke. Ngiyazi khona abanye asebebuka lo sweet baphatheka kabuhlungu. Ningakhathazeki uma kuphela nje lenkonzo into ezokwenzela nibona uba uhambe baningi la. So ningakhathazeki ngalo sweet lo enginika yena ngoba khona okuzwayo. Yes. Ngicela nje sifunde amavesi amabili. Ngivele ngizofunda namavesi amabili. Jonah chapter 1 verse 1, 2, 3.
and 3. Amen. Ngoba sizofunda izahluko eziso noma indaba ezoyixoxa izosuka zoma zoyithatha ezahlukene ezintathu. So kuyiqiniso ukuthi ngeke safunda yonke into. Sizoyixoxa indaba. Abadala bese beyoxola siyaxoxa thina baSunday school noma abaChildren's Ministry. Ngiyangivumela ngikubeke phansi iBhayibheli lami ngoba senibonile vele ukuthi le ndaba kade sifunda ivelaphi eya eBhayibhelini niyayibona lento enjalo. So ngiyasicelela ukuthi iBhayibheli ngikubeke phansi ngoba izandla zami zizosebenza kakhulu. Ngiyangivumela. Okay. So ngizobheka izahluko ezintathu. Zine zona sezizonke zencwadi kaJona. Kodwa ngizohamba nje ngizine esahluko sesithathu. So uye ubikosihelela edeleke isahluko sesine kwenzekalayo. Kunalabo abancane abagijimayo ngicela otishara babe nehlo ukuze yakuhambile kahle kakhulu. Ngoba yagijima ngempela siyaqonda ukuthi i-age yabo iyabavumela ukuthi benze njalo. Le ndaba-ke esiyizwayo namhlanje isuka la. Kuthe ngelinye ilanga enye indoda igama layo kwakuthiwa ubani? uJona. Iziphumulele minding his or her, not her, his business. Eziphumulele ezilalele. Uyabuyezwa khona izwe likhulumayo. Lithi lelizwi vuka uye kuphi? eNineve. Ngizwile icule liJona uyabaleka. Angazi-ke ukuthi sisazofika lapho sizofika kodwa okokuqala sizwa ukuthi izwi leli lithi Jona vuka uye kuphi? eNineve. Hayi uJona asizwa ukuthi uJona waba nenkani noma waba kukhona nokugabaza okuthandabuza kuloko ayekuzwa noma izwi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu hamba uyephi? eNineve ngoba ububi babantu baseNineve sebehlele phezu kwami. So ngamanye amazwi ukuyishwankathela. So inhliziyo kaNkulunkulu wayengry noma wayethukuthele ngokubi ayekubona benzeka nezinto ayezibona nezinto ayezizwa ngendimi zabo ziqhamuka kuphi? eNineve. Uthi-ke kulo ndoda mphine ilalele ekusele hamba-ke vuka uyobatshela abantu ukuthi ngizolibhubhisa in 30 days. Ngizolibhubhisa iNineve ngenxa yami yobubi obukhona. Ningacabanga-ke ububi. Mhlawumbe-ke sibala ububi nje obodwa ongabucabanga ngoba ngamanye amazwi abukho ububi obabungekho. Akucabanga kunjalo obodwa nje ububi ongakucabanga ukuthi babukhona. Ngoba ngathi nase-South Africa nje khona ububi kuningi. Ukhona oyedwa ngathi nabo ububi engikucabangayo mina. Ukhona. Basavukile labalele nakancane. Khona ukuba uqale nje embi eyodwa ongayicabanga ukuthi lapha eNineve yayingxenye yokubi uNkulunkulu ayithuthelele. Ngizozikhombela-ke. Wavele wacasha. Sizocela ukusitshela ukuthi buphi nje ububi ongabucabanga uba bukhona lapha. Babebamba amanga. Babenze njani? Babebamba amanga. Ngishayele izandla.
uqakeza ukuthi uyaphola sisiza ukuthi wavele wezwa izwi wavuka wahamba ukuthi uyaphi-ke Sothola ahamba kanti uyalapha echwebeni la kuthiwa umtateni or something like that lapho kunemikhumbi lokhu uhlobo endaweni ehlukehlukene. Hayi-ke ubani ongacabanga ukuthi njengoba eya lapha emkhumbini uzongena kuphi umkhumbi? Uzongena kuphi? Uzongena kwaseminini. Okay, ukhona ufuna ukumsiza uthi uzongena uqinisile na ngokwanelizwi elakhuluma nobani noJona elathi akayemini uqinisile yena. Kodwa-ke manje uJona yena meya lapha emkhumbini eJobe edolobheni waya wathenga amathikithi akhe. Simculo neculo zana eJudiya. Okay, anginike lo wathenga ithikithi ngisho lo babili eTharashini manje ngoba bakuthi ngoba manje bakusize ngoba amfela ngithi nayona bazobala ngimnike ngeke bazobala dabu bathatha ngikuningi ngikunika yebo wayaphi wathenga ithikithi eliyaphi eTharashini. Hayi-ke zihambele yabona into engiyitholayo la njengoba kulo mkhumbi inkuzo ubalanga yavele yarelax yabushisa ubuthongo isabushisile ubuthongo banyana are you ready? Kwakhona okwenzayo emkhumbini lapha bushisa ubuthongo lo kuthiwa akaye eNiniva ugibela umkhumbi eTharashini all of a sudden zenzeka izinto lapha istorm savuka all of a sudden ukwazi ukuthi umkhumbi wenzenjani uzokuveqeka nokuzophendula. Baqala manje abangaphakathi bathatha zonke izinto ezazingaphakathi bayiphuzela ngaphandle ngoba othukile manje bazokwenza izothi umkhumbi isobelunga yanothisa induna umuntu oshisa ubuthongo esiqalelele wena vuka phela umuzi wonkulunkulu bakho kwenzekalani ngaso isikhathi iyaqhubeka njalo isitomba zabani isitomba umbanyana siyaqhubeka isitomba siyaqhubeka abantu bayasaba abathukile manje bayambuza ukuthi ubana wawusundizesa kangaka kwenzekani bize phela unkulunkulu wakho esathi ukukhuluma nangalo wakhona bathi angiyazi uthini into efuna yenzeke kumele sivele senze inkunkathi lolo losiza kusibonisa ukuthi indaba inobani sibhekene nayo ngoba kwakukhona ukuqonda uyabona isimo sokumesaba umuntu sasikhona ukuthi yabona lento eyenzekayo ukhona ngathi ungene ngekuthanda ngoba lento eyenzeka ngenxa kasibani kodwa bengaqo balenza umkathi bathole nangu umuntu lo kade bushisa ubuthongo uJohn ingaye le ndaba wena talk to us yini lento ngoba sesithola ukuthi indawo ingawe lento eyenzeka kwenzeke tell us mina umprofethi uNkulunkulu ukhulume nami wathi mina angiyeniniva ngiyobatshela abantu ukuthi abaphenduke ngoba uNkulunkulu uzobhubhisa eNiniva kungesikhathi esingakanani. Mina ngangalalela mina khumbula bayathuthumela abantu. Can you imagine nje abantu besaba lapha besaba yo ngeke lokhu bekufanele ayephi eNiniva yena wayaphi eTharashini usemkhumbini yonzeka yonke lapho usemkhumbini kusho ngasikhathi isikhombisa excited ngedaba hayi-ke nangempela wacaca manje ngoba indaba ingayo usevumile useconfessile ukuthi uye noma indaba ingayo babuza bathi sokusike senze njani-ke manje ngoba ngaphela sizophupha phela wathina kubona hayi ngicela nivele nje niyiphonse endlelolwane lapho ukuze ninangiphele manje bayacabanga labantu ngoba baba lovela ukuthi sizoxabana noNkulunkulu futhi uma sithatha lokhu simphonsa manje emanzini emuka afe yabo kwabakhona lokho ey'nhliziyweni zabo bacabanga ukuthi engcono
bazozama umkhumbi bawunqende ukuzofika lapho bekhona. Kwangenzeka ngoba phela manje isitopu siyasho nesithi isitopu siyasho isitopu bavele ayikho into abazoyenza. Kwacaca manje ukuthi avele bamphonsele ngaphandle bamphonsa Nkosi yami ngiyambona bakithi ngiyabona uyakhala uyabona kwakukubi ngempela heyi kodwa uNkulunkulu emuhle uNkulunkulu waprovide ini inhlanzi umkhomi inhlanzi enkulu nazo zonke yavele enzenjani ngasikhathi esamukethini uyamamukela awungena emlonyeni wami inhlanzi awangconwananga ngicabanga ukuthi nabo abangcono useseswini senhlanzi manje ngiyakhumbula uthisha wami uMambashwa uyasifundisa eklasini yenza ngokusafundela ubiyani ethi awucabanga imissionary yonke mhlawumbe yayiphethe nama-briefcase nekhwami yoshumayela khulu ukuthi isisesiswini senhlanzi ukuthi heyi le nhlanzi ngiyayidapela ngoba ngeze yayisiqunjele ithwele ubani uJona nekhwama zonke phela zokuyoshumayela. So hayi-ke into engiyinothisayo la ngasikhathi sesiswini senhlanzi wakhuleka wakhala kuNkulunkulu wathi Nkosi ngamanye amazwi waqala wazibona ukuthi uNkulunkulu njani akamlalelanga wenzile iphutha ngiyayibona lento njalo waphenduka waguquka uze uyasho yena ukuthi ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova wangizwa ngisezibilini zani zenhlanzi ngamanye amazwi ukuthi uNkulunkulu wangizwa ngikhala ngikuphi esiswini sami senhlanzi hayi uNkulunkulu wamuzwa bazalwane yahamba inhlanzi yamthulula emhlabeni owomileyo. Umhlaba owomileyo waseqala nokubona kunemizi bakithi ekhona kodwa kwakuzothatha u3 years not 3 years u3 days ukuze afike kuphi eNineve la izoshumayela khona. Kodwa ngikuthandayo khona uNkulunkulu wami uphinde wamnika ichance wathi okay ngoba usuphendukile ngiyakunika ichance hamba-ke futhi uyobatshela ngoba ngiserious ngale nto hayi kwahamba-ke wayimisela this time around wathi esahamba nje usuku olulodwa esahamba esathwabaza wababona abantu baseNiniva babona abantu baseNiniva waqala wawudiliza umyalezo ningixolela sezizidala izinto zenu wawudiliva umyalezo wabatshela umyalezo kabani kaNkulunkulu ngiyababona balalele attentively balalele ukuthi hey phendukani ngoba uma ningaphenduke ebubini benu uNkulunkulu uzolibhubhisa eNinive. Engikuzwayo ukuthi indoda noma induna yakhona yavele yabiza bonke abantu ukuthi benze njani baphenduke ukuba bazile ukudla bagqoke ingubo zamasaka okwakuyi-sign yokuzithoba kwabo bethobeka phambi kaNkulunkulu ngobubi bonke ababenzile babona sebeguqile lana bacela uxolo kuNkulunkulu. So ngokuhamba kwesikhathi-ke bazalwane siyabona-ke la sebejabulile lana ngoba sebeguqukile baphenduka uNkulunkulu walisusa icala kubo. Esikutholayo-ke ukuthi uNkulunkulu waphenduka kule nto ayethe uzoyenza yokubabhubhisa yathinteka inhliziyo kaNkulunkulu ebabona sebeyithobile wabaxolela wayese elisusu ulaka lakhe phezu kwabo labantwana baseNiniva. So ngicabanga ukuthi sizoma lapho chapter 3 lesuqeda kulesikhathi esincane senze nje ama-chapter 3 eka-4 soyenza ngelilanga. Kodwa-ke engithanda ukuthi sibheke la kule ndaba yethu sibheka izinto ezibalulekile eziye zayithinta inhliziyo yami ukuthi uthando lukaNkulunkulu luyamangalisa. uNkulunkulu ubonakalisa uthando lwakhe kubani? Kubantu baseNinive ababebabi ngendlela emangalisayo. Akalibonakalisi nje uthando kuphela kodwa uthumela ubani uJona ekhombisa uthando lwakhe ukuthi abanikele ichance ukuthi uma uJona ebaxwayisa ngomyalezo kaNkulunkulu bazophenduka bazophepha
olawelo olukhulu. Uthando lwabani? LukaNkulunkulu ethanda iNinive. Sibona uthando lukaNkulunkulu ethanda yena-ke manje indoda mphini lena niyabona ukuzimalanga eyithanda leNkulunkulu. Ngoba ekoneni kwayo enhlizweni yayo eyayikhuni izonda iNinive, ngoba iNinive siyathola ukuthi abantu babehlala phakathi kwama-Gentiles. So kwakune-issues eziningi between ama-Gentiles nabantwana abantu bezizwe naba-Israyeli. So siyathola ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe lwabonakaliswa nakuyena uJona ukuthi esome kangaka ethunywa engalaleli kakodwa uNkulunkulu. I can say this, in his disobedience, but God still showed love to him, by giving him a second chance. Ukuthi akwazi uphinde futhi ahamba ukhulu umyalezo. Uyacabanga ukuthi kuba kwakuyimina onemina ngangizokuba le chance angisakuniki nani ngithi yayibona angisakuniki wayo chance ngoba uyiqinisa ikhanda awulaleli. Kodwa uNkulunkulu othobe ngenhliziyo elithi vale Nkosi umusa wakhe obingo naphakade. Siyawubona umusa wakhe ukuba displayed noma ubonakalisa empilweni kabani kaJona. Omunye umuntu okungithintile umusa wakhe omninginingi la esesifini senhlanzi. Lithi iNkosi usho yena ikhuluma noma ababhali bayaphikisana uJona wayibhala noma third party ayibhala, kodwa khona la sithola ukuthi khona uyinabetha ngoqobo uJona mhlawumbe akayibhalanga khona wayibhala wayekhona uthi ngisesifini senhlanzi noma ezibinini zenhlanzi ngakhala uJehova wangizwa. Kusibonisa ukuthi uNkulunkulu noma ngabe uyisiphi isimo uNkulunkulu mawukhala uyakuzwa. Engufakazi wabo ukuqala izigaba zikaNkulunkulu zothando lukaNkulunkulu lokumuza umuntu wakhe singakholwa nje. Unemikhuleko owayenza, nginomkhuleko engawenza ngina-7 years ngoba ngifundisile ka-Sunday school. My uncle was a Sunday school teacher. I knew ukuthi mangifa at the age of 7, I knew ukuthi mangifa ngingakholwa ngizoya esihobheni ngizumona uNkulunkulu. I remember praying ngithi Nkosi, I don't want to die without knowing you. Please, Jesus, save me. At the age of 7, I understood that. So uNkulunkulu awuphendula umntwana kaNkulunkulu ngizofa ngiyele kubani uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyawuza umthandazo womuntu baningi abangathi hey nami khona ngabhekana nesimo ngakhuleka ngingazani noNkulunkulu. So kusefakaza manje ngoba uNkulunkulu inhliziyo yeNkosi uyamthanda umuntu njengelungisa. Ngamanye amazwi imvula uyinethisa nayo bangakholwa ngithi bazalwane akanethisa imvula athi hayi abazalwane bami ngaba uyinethisa. So ngamanye amazwi uNkulunkulu uthando lwakhe lukhulu ngendlela emangalisayo. So ngiyawuthanda uJohn 3 verse 16. Uthini uJohn 3 verse 16? John 3 verse 16. Abaphambili bami abangawusho. John 3 verse 16. As a cause, come and say John chapter 3 verse 16. Because it seems as if no one is volunteering to say it. For God, John 3 verse 16. John 3 verse 16. For God. For God So like the word. so loved the world. How? Uphelela kanjani? Uyiluza la. Okay, hamba wahlala phansi. Yabani mshale bezani. Akuzokatshana ekhaya somangamlika uswile. Ivesi lakhe lokuqala alifundile eseqala nje ukukhuluma esathefula kakhulu amaselibele kanjani. So for God so that uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wanika. So uthando lukaNkulunkulu silibona ukuthi akulona nje uthando, is love in action. God loves and then sent Jesus Christ. God loved in Nineveh, he sent uJona ukuthi enze njani ayoshumayela ukuze baphenduke baphephe kuphi olakeni lukabani lwakhe. Ngiyayithanda futhi uRomans chapter 5 verse 8 othi uyabonakalisa ukuthanda kwakhe ngalokho ukuthi siseyizolo uKristu wenze njani wasifela. uNkulunkulu
ubona ezindaweni zonke ngenxa yokuthi uyasithanda kukhanga kuzo abazalwane. So incwadi yezenzo ikhuluma ngokuhanjiswa kwevangeli. Babhizi, ayikho incwadi ebhizi njengencwadi yezenzo. I love that book. Babhizi baphuma bayangena kwenzeka ama-miracles. Ofishi nangakulezi zinsuku kuyenzeka nje ubeje besherele ukuthi abantu basasindiswa namhlanje. Abazusindiswa ngingasho mina ukuthi uJesu inkosi ngingafakazi. Abanye bafuna ukuthi mhlambe hayi ngoba mina ngifundanga eBhayibhelini basha ubufakazi singakazi nasingakazi nosusoze eBhayibhelini besifakazi ubufakazi abantu beze kuJesu ngoba ubufakazi bakho ukuthi uJesu wenzeni impilo. So asibe yilabo sibancane sibangaka esizomlalela uNkulunkulu ngoba sesizwile ukuthi uNkulunkulu walithando wanikela ngendodana yakhe ezelwe ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi, which means that ongakholwa unjani uzobhubha. Umngane wakho lapha esikoleni mengena Jesu unjani uzobhubha. UNosipho is a witness. Years ago besebancane eCape Town wena umngane waseBrazil omunye wakhona nje eMuidsburg endaweni sasibanga isikhathi ukuthi abantwana bavakashe ngalesi time around babevakashe kumina sabathatha-ke sayela bebishi-ke bayodlala lo waseBrazil kanti kuzothi bancane nje abantu abancane sesizwa lo omunye uyakhala intombazane umlungise encane ngiyakhala ukhalelani lona ungitshela ukuthi mina I need to repent and choose Jesus in my life. Kanti mina ngikhuliswa ugogo wami noma wami thina si-new age thina sikhuluma indaba kaJesu. Niyabona ukuthi akuna age ukutshela abantu ngevangeli ngoba iqiniso limi liyafana nabasenini ukuthi uma singabatsheli abantu ngoJesu bazobhubha bafe bengazani ngoJesu. So omunye uzoyibuza ukuthi mina njengoba ngimncane kanje kwenze kanjani. Sitheni uyakwazi uhamba ngokuqala. Le ncwadi ngiyayithanda kakhulu incwadi kaBruce Britton benomaswangayo. Mawuthola ithi ukuzithengela. Involve ngokuyoshumayela ivangeli ngokuthi uhambe. Uyayibona njengoJohn uhambe. Uba involve ngokuthi wenze njani unikele umnikelo wakho. Ungasho ukuthi 50 cent wami mncane or irandi lami mncane. Mangabe kunikelo children's ministry nikela leyo mali ngoba iyakwazi ukusiza abanye abantwana futhi lichazele benena kumnandi lichazele lebandleni ukuthi imali eninikelayo iyonikeza parliament report mangaphosisi end of last year ukuthi imali ayithathwa ihanjiswe kwabanye abantwana abazalwa yizisebenzi kaNkulunkulu oJona abalezi kandawo nakuleza ndawo Angola abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. So lokho apply kunina kuphela kodwa apply kuthina sonke. We can go, we can give. Elijah la not Elijah uBruce Britton. Usesenkosini ke bazalwane indaba esebuhlungwana ngoba kudala ngihambile I think few months ago wahamba wayenkosini uBruce Britton. Uthi besakhonza nje babazalwane uthi benenkosikazi yakhe Carol babethatha uhalf womholo wabo bawunikele kwiPeople's Mission esikhwameni sezimishini kanti abazi nabo bazobizwa ubekhuluma isiswati esifluent lesizulu esifluent uBruce Britton ngoba kwabizwa uNkulunkulu ukuthi azosebenza ezimsebenzi sho ngamanyasi ungahamba unganikela okunye ungakwenza ukuthandaza ngikuthathe kuleya ncwadi iyakuqiqizelela lokho sinokuba nazi sabantwana nje sibe nesikhathi sethu sokuthandazela obani abantu abafana nabasenini amazwi niyabona amazwi omhlaba yabo ukufula isipho sami engiphiwe insuku nje zonke lezi kanti ngisebenzisa la niyabona lapha ya ubani ngale ongasho ukuthi lalizwe this one then no yellow red yeah I wish I could have that because he made a super dead. Yes. German I almost said once. Because Cancer World Cup, they are born on 2010.
ukuthi wawuhamba noma isedolobheni noma ikuphi emamall ama-flag agcwele phezulu yakuboni. Somebody was so in love with Germany esemncane. How old were you, Nosipho? Yeah, but she could manage to point at the flag laseGermany. In love with Germany. Flag everything. Abantu iflag laseGermany esendlini ngenxakamkhuleko nomagodo aseGermany. Lakhiwa years ago, lakhiwa uNosipho waphiwa nesikafu sakuphi saseGermany because enothando lani leGermany. So iGermany ibalula ngamakhosikazi babo. Bantu abantabanga, we need to pray for iGermany. Umagodo wabami uyangayedwa futhi unomndeni omkhulu kangakanani. Akekho noyedwa osindisiwe. So iGermany iyadinga njani abantu abazoya. South Africans, this is my challenge. If we travel the world, I'm seeing black people. I'm not seeing black people from South Africa. Most people I'm seeing in yibo abalaphayana bayahamba bakhama abadla kwezinga njengabo-England bakhama abantu abamnyama hayi base-South Africa kodwa bakuphi bama-African nations. Umuntu owakithi uma eya ngaphandle uyelokwenzenjani imali. Wake up, arise, South Africa, and shine, for the glory of the Lord is risen upon you. Germany is one of them. We need to go there. Go there and be a teacher. I was so impressed a few weeks ago. One of our alumni, Mama Nogawus, they were with our teacher was saying Eastern Cape. They are belonging to a Christian movement. But target reach is gone by organization. I was so impressed. So you can travel, we are Germany. You can rather go. We are Shumele Germany. Goba, they are dead in their transgressions and sins. And also you can give towards people who are oh, yes, there are many nations at the first world that we want to namhlanje amabandla u-empty amanye ayini njengamanje aphenduka ama-club, ama-night clubs and stuff like that. Kodwa bekuyindlu lokukhonza uNkulunkulu. So sine-challenge noma inselelo uyayiphonza. Sonke we can involve. Either we go, if asihambi silokwenzenjani sinokunikela, if singanikelanga sinoku-intercede, sinokuthandaza. Sizothandaza kanjani singazi. Kumele sizijwayeze. Sinamafoni thina ngithi amafoni ethu asiwasebenzise ukuresearcha indawo ezifana nalezi. Research about Germany. Ntombi Germany ngoba my heart is broken about Germany. Abantu, you can see I was there or Yosha Disodona last end of 2024. I'm excited by this Christmas markets. It's huge. Long iconic Christmas market, Christmas. I have my decoration at Christmas is top notch. I'm thinking, I'm asking the question, I'm like, hey, normally they celebrate Christmas things, Baba Bawazan. Kanjani bekuJesu bengakhona ukuconnecta naye. Izwi lenkosi lithi uNkulunkulu waleli uphithekisile. Kuba bonke abantu abangakhona, kube bangaboni ukukhanya kwabantu bevangeli. South Africans, we can go. Uye yakhe indlela, ngazi iphe yakhe indlela. Hambe bakhona abalawula ukuthi kade kunehlizini zabo. Kubisile nje. Ozavukela ungazi ulinde izitomo izoze zikuvukele uzohlanzwe inhlanzi ihlanzele lawe kanti befuna wena nje uthi ngoba kuphelele konke la. You can go. You can give.
you can intercede. At this point, let's stand. Masime ngenyawo. Cela sime. Sikhulekele Germany. Let's pray for Germany. uNkulunkulu azibonakalise. Uyasebenza emhlanganweni. Uyabakhipha njengoba umakoti some years out of Germany. Ayikho indawo angayihambi. Dala ngakube eJapan. Ngesikhathi baya eUganda. Akabanjiwe ukuthi bazalwa bangakholwa noma umndeni wangawukholwa kodwa bayahamba. Sino Dr. Joachim njengamanje uyaonikela ngesikhathi sakhe sokufika zemissionary ukufundisa UBI. Usuka kulelizwe leli naye akaxoxela mhlawumbe ilanga unoza ashumayela anitshele ngeGermany. Kodwa lesithathe nje lemizuzu ekubala besiyithandazele iGermany ukuthi uNkulunkulu asikhulekele intweni sikhulekele ukuthi inhliziyo zabo zibe soft ngoba emasontweni bayaya emasontweni kodwa ukuthi abefundisi bashumayela uJesu ohlukanisa umuntu nesonto kuyasonto nje yabona ukuthi bakhuthele ngempela kodwa ivangeli lwezisebenzi asikhulekele ukuthi uNkulunkulu avuse phakathi kwabo lezi zisebenzi abefundisa abalida amabandla ukuthi uNkulunkulu convict because if they are the pastors, the leaders of the churches are convicted by the power of the Holy Spirit, they can manage to preach live to the people, to the congregation, not to play church. Can we just all pray and then so tell Babuina as specific for you? Let's all pray. Baba Kamila Jesu, Siabona, ukuthi sikhuleke bawona amadlozi sikhuleke eGermany bawona amadlozi siyabona ukuthi uyayithanda eGermany awuthandi ukuthi sibhube kodwa ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekilasini yeqiniso siyathandaza Nkosi siyithandazela bawona amadlozi ama-church leaders abefundisi ngoba bakhona abafundisi bendawo bawona amadlozi abahola amabandla bengenawo Jesu bawona amadlozi yahola ngengqondo siyathandaza uthandekayo ukuthi emakhoneni onke lapho bekhona bawona amandla bonke thina inhliziyo zabo bawona amandla onke ngamandla akho baphenduke basibone isidingo sokuphendula basabile kuwe Jesu ube usindise impilo zabo sikhuleka sinokukholwa ngoba siyazi Nkosi bawona amandla okunika okungalunga ezweni lonke uma bephendulile bakhetha njengosi ey'mpilo zomsindisi sikhuleka sikholwa bawona amandla ukuthi Nkosi uzokwenza ngoba akusikandela ube namunye kodwa ukuba wonke umuntu asize afikelele ekulazweni leqiniso sikhuleka sinokukholwa babona amandla ngoba bawuthandekayo bathanda bonke abantu kungako wanikezela uJesu egameni kaJesu sikhuleka sinokukholwa amen. There comes back.